wami useshile. Sekunokuthi uma ngibhekene naye emahlweni ngivele ngivukele umuzwa wothando, kepha uyakhuza unembeza imake ima uyapi kuyena. Bafana aboke nilinda amantombazane akaqala aqeda isikole noma niwabona la ngaphakathi enhlizweni zawo ashile uthando awasenalutho, ngoba sekunokuthi mengibambene naye ngesandla ngivele ngithatheke ngizizwe ngathi sekumele ngimthathe, kepha ulokukhuza kaningi unembeza uthi buka inhliziyo yakhe ishile ayisenalutho, ngoba inhliziyo yakhe seyifana negobolondo ngaphakathi kwalo elingenalutho, kepha elinameva ahlabayo. Konke okungena ngaphakathi enhlizweni yakhe kuyahlaba, konke okuza ngaphakathi enhlizweni yakhe mina kungivusela namahlaba. Yena uthi angisenandaba noma sewungatshena ubaba, mina ke ngiyakuthanda. Sikhuluma lezi indaba singaphasi kwalesihlahla esaqoma ukuhlala ngaphansi kwaso, sihleli la ngaphansi silokhu sibalelana ngothando, siyabala uthando. Kwase kuqhamuka elinye ikhehla ebelifake izinto ezimnyama lathi bantu abasha, ngiyanizwa nje niyasha niyabalisa ngokusha kwamalangabi othando ngaphakathi enhlizweni, wathi kepha niqapheleke nize ningasheli othandweni. Lithi lisachaza lokho laphinde lathi bantu abasha, wathi ngiyambona udadewethu lo ukuthi ngawe uyazifela, uyafunga nokuthi angafela kuwe, wathi ngiyacela ke kepha azangafebi ke othandweni. Sisakhuluma lezi indaba lesi kwaseqhamukisa likwazi esidala ebesidondolozela ngokhuni, sathi bantu abami, sathi ngiyaniswa nikhuluma ngothando. Inkondlo phela Isabhala. hayi 7 years ago.